Kwakukuhle kudelile ngalela langa sishaya indishi ngempela sayishayela intokazi zayithola ke inhlanhla ngempela uyabona makuthiwa unenhlanhla usinenhlanhla unenhlanhla ngempela namhlanje singayi namhlanje njoba nanazi nje sasenza indishi sifuna ngempela umuntu wesifazane oswele esidinga umelekelela ofisa kwenzela imemulo namhlanje ke sila kwasinenhlanhla kwakagcwensa sizoshaya ke sizokwenza wona imemulo lo sasushayela indishi emsakazweni. Nyono Maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendini. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo ezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondlo vukuze eThekwini kwaye kwazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla ukhozi FM luhamba phambili. Kuhle kudelile ngalela langa sishaya indishi ngempela sayishayela intokazi zayithola ke inhlanhla ngempela uyabona makuthiwa unenhlanhla usinenhlanhla unenhlanhla ngempela namhlanje singayi namhlanje njoba nanazi nje sasenza indishi sifuna ngempela umuntu wesifazane oswele esidinga umelekelela ofisa kwenzela imemulo namhlanje ke sila kwasinenhlanhla kwakagcwensa sizoshaya ke sizokwenza wona imemulo lo sasushayela indishi emsakazweni. Kwakukuhle nangalela langa kwakukhona no MEC waka Arts and Culture kumnandi kakhulu siyabonga kakhulu ngoba lolu suku lunjena nje uyena osilekelelile siyabonga kakhulu ngane yakwethu siyabonga kakhulu Khawula siyabonga kakhulu umuntu omuhle sijabule nje noKhozi FM abaphathi bethu abasiphethe siyabonga kulwazi umthabela uQhibi siyabonga kakhulu nakuyena ke uNdosi uMagaye siyabonga niqhubeke nje nokuzihola kahle siyanithanda. Njoba ngishilo nje ukuthi silana ke sizokotha inkosi isisibusisile ke sesidlile sayothi inkosi yethu esithandayo sajabula ayikho into esingasayidlile bayisesijabule sabusa kodwa ke manje sesiyathutha siyakhukhula ngempela ikhwama sizihambisa siyalapha yakwintokazi la kwamcimbi khona sebegcwele isigcahuke bavunule bahle bahlobile siyobuka ke bakithi siyobuka nakhona ukuthi ngabe khamba kusahamba kahle kakhulu yini sabonga ukuthi igcine intokazi kodwa ke njengamanje sifuna ukuzwa sifakane nje imlomo nayo inkosi sizwe ukuthi ingabe ijabule kanjani usizwa kanjani lolu suku olukhulu kangaka baba Mqadi. Nongi lolu suku luyinqazivele kakhulukazi kimina nesizwe sonke sasesembeni ngalinqopha mlando yenziwe ukhozi ngibonga kakhulu abaphathi balo uhlelo udadewethu ubingelela naye uproducer wohlelo uMdonso so ngithi nje nomfowethu lo omunye ongekho namhlanje ngithi ngiyabahalalisela kakhulu ngalomqondo wabo obafikele ukuthi benze lolu hlelo oluhle ngaka so sibonga kakhulu nje ngalolu hlelo lonke sifisela intokazi le inkambo yakho enhle iqhubeke kanjalo ingami nabanye futhi ababukayo abangaphandle nabanye abangafiki lesigaba babuka ukuthi lento yinhle ngoba sikhuthaza la ukuhlola kwezintombi kube sezingeni siyakhuthaza kakhulu ukuthi intombi ime ngentombi na uzifisa isikhathi sayo sokuthi iwelele lapha kwelingaphesheya uma kufanele liwelele kulona so sibonga kakhulu ngalomcimbi omhlangaka
le khaya kuyabuswa ke nje kulomcimbi okhona la entokazini kuhleleke leso sonke sikhona insizwa sikhona sizohalasela intokazi sibonga nje kakhulu sikhuthaza ukuthi bafowethu umcimbi njengalo iqhubeke kwaZulu wonke uqhubeke ungami nje ngoba into lesi sizwe lesi sakwaZulu siyaziwa ngomlando waso kepha namhlanje sibona abantu bedlungula abantu besifazane bebhizi behlumeza abantu besifazane kakhulukazi nezingane siyafisa nje ukuthi amadoda ayiphathe kahle aqhubeka ephambili azi ukuthi umuntu oqala ufuna ahlonishwe umuntu osifazane useduze kwakho amkhethuzane kwakho kepha lokho kube intonipho phambili sibekayo ngithi ngiyabonga kakhulu ngalomcimbi omhle ngaka sengathi uthi konke ngihamba kahle nabafowethu abasukulela umcimbi nawo bazi ukuthi siyabathanda siyolokhu siminjalo nabo sibonga kakhulu thank you. Namhlanje umhla ka7 kuyena uDisemba ila sikhona namhlanje sisezembeni lapho kumula khona uSinenhlanhla wagcwenza sinonomphathi onomehlo ke okuyena okwazi ukusibhekela ingane ukuthi sayiphethe kahle ehambisana nonomehlo abanye bakwazi ke ukusilekelela ukuthi ingane izigcine bayilekelela ingane bayikhuthaze bayigqugquzele njalo njalo ukuthi ukusiphatha kahle usigcine kubaleka kangakanani mama Mqadi ngifuna ukwazi ukuthi lolu suku kuwena njengoba bebahle kangaka beviliyela lapha amabutho nezintombi kulolu suku lukaSinenhlanhla njengoba nanifikile emsakazweni uKhozi FM sishaya indishi ngalela langa nalenza la impumelelo usuku namhlanje usizwa kanjani ma? Ngizizwa ngijabula kakhulu. Sondeza imic ukuze bazokuzwa abalaleli emakhaya. Kakhulu. Ujabule. Ngijabule kakhulu mangibona sokunje. Ujabule kakhulu. Uyazizwela ke mbukeli ukuthi injabulo iphezulu iphezulu injabulo kubantu bonke umphakathi uyakikiza bonke basho ngazilinye ogogo onabo enihlola nabo enilekelela ukuhlola izintombi nabe emva kwakho ngiyababona nenza nawo lomsebenzi omkhulu kangaka ukuhlola izintombi bakhwezela impela beletha kumina bonke sihloma mcele balethe sikhwezisitoli intombi ngicela ukubambela ma nihlola nabo intombi yibo laba enenza ngayo yonke indlela ukuthi lezi izingane iqhubeke nokuyiphatha kahle nigqugquzele nizenze usondelene kangakanani noSinenhlanhla Gcwensa uyini nawe uSinenhlanhla intombi ekhulele kumina ngihlola ikhulele kumina le ntombi unjani ku32 32 years ihamba kumina unjani ukuhlonipha abazali unjani ukusiphatha kahle uyahlonipha umntwana uphila kakhulu uyaphila kakhulu lo mntwana ma ngifuna ukubuza la gogo ukuthi njengabantu besifazane njengonomehlo iziphi ingqinamba enibhekene nazo njengoba nje nihlola lezi izingane nisiphathele kahle isizwe lesi imbali zesizwe nibhekana naziphi ingqinamba njengonomehlo nje siyabhekana phela ngoba owabanye mawuhlolile umuntu athi hayi kwasha kwacima kwavutha amalangaphi usihleli sithukwa ke nje asinandaba konke lokho sihlola umsebenzi esinikwe wona siwenza iso nje malikhona ihloli khona namanje kade ngiyihlola khona amehlo zilana nje zishekiwe na mbukeli ugogo Mqadi lo esinaye la emsakazo Ukhozi FM TV samba nawe ke njengamanje ngifuna ukuthi ube namazwi nje ongawasho ofisa mhlambe ukuthi nelekeleleke ngakho njengonomehlo njengoba nikhona nje nisebenza ngokuyikhandla kangaka nisebenzele isizwe khuluma la njengoba khona nje la sicela silekelelwe ngendlela esiyikhandla ngayo sihlola intombi umuntu uthi yakuyona athi umuntu haye yami yaphila kodwa ingaphili
Yiloko nje nokukhuluma kambi umphakathi kodwa sidlula siqhushe khona lapha. Akubanjiswane kwaKristu esikhaliphileyo. Ngikuzwe ukhuluma ngokuthi imali uthi yena imali aniyitholi. Asitholi imali, sifuna imali manje sesisebenze kakhulu. Ngasaqala ngo-2000 siphethe lo msebenzi. Ngasamba wonke amakhosi emangase ngiwabale awu-20 amakhosi engangiwahloleli. Ngashiya ngabafundisa ngashiya kanje ngeza kwesami isigodi. Hayi kulungile. Siyabonga kuzwakele ngicabanga umlayezo udlulile kakhulu uzodlulela phambili nakwabanye. Siyabonga mina igama lami ngubingelelo uMntakambani sabe khuluma Vunda Swele umzukulanyana egupha lo. Sila ezembeni kwesenkosi umqadi lalela asibelana nje namhlanje lolu suku ngithi akube sezembeni bafethu umemulo wasinenhlanhla namhlanje kumhla ka7 kuDisemba ngiyakuthanda Mzansi. Kunjalo ke nina bekayishana menza phuza umlaza ngameva namhlanje sila ezembeni njengoba ngeke ngasho bakithi sijabule sinathi intokazi umnikazi omcimbi usingaye usinenhlanhla wagcwenza kuyena othe nje Nkosi yami uNkulunkulu ngibambe ngesandla zombili ngisiphathe kahle kuze kufike lesikhathi siyakubongela kakhulu Nkosazana ngifuna nje usesikhulumile sekunike sesikwenzile umcimbi soqhubeka kahle kumnandi sijabule ngifuna nje uchaza ukuthi uzizwa kanjani ubingelele umbukeli weKhoze FM TV. Babukele emakhaya babingelela bonke usula namhlanje langithokozisa kakhulu kuusuku ebengakaze ngicabange ukuthi ngingaba nalo mina kodwa ke ngizithole nje senginalo ngibungaza ukwazi nje ukuthi namhlanje ngokumhla 7 December wonke umuntu umisile impilo zakhe kuhlangene ngegama lasinethemba kagcwenza nokuziphatha kwakhe hayi kuyawuthokozisa umoya wami kungithokozisa kakhulu ngiyazi ukuthi nomndeni wami ujabulile ngisho nalabo abangasekho ababazali bami ngithokozile kakhulu. Wow bajabula abantu nje banizwa nje bayakikiza ngempela bajabulela usuku olukhulu kakhulu bakujabulela kakhulu sakubongela nathi kakhulu uKhoze FM sikiya ngengoma uKhoze FM lwisana kakhulu nokuhlukumeza abantu besifazane phinde futhi lulwisane nokuhlukumezeka kweingane emakhaya sithi ke phambili ngokusiphatha kahle komuntu wesifazane phambili nokugcina kwakho komntombi nje obuyigcinile nje sijabula kakhulu njengomsakazi uKhoze FM usikiya ngengoma ke uthe asize la namhlanje sibe nawe namhlanje osukini lakho oluhle kangaka olukhulu kangaka umuhle nabangani bakho intombi ezinye nazo emva awubasho nisobani bese siqhubeka ne-interview yethu. Unomvuyo lo udadewethu uNomvuyo Gcwensa Phakamile Mhlongo lo baleke kakhulu ngoba kunjenje uyena unana uyena wangibhalela ukhosini awuchaze kahle leyo awuchaze ngizwe lo angazi thunyelo uThixo empilweni yami wayekubhalela yena ubhalela wena abanga uyelo wabhala yebo ngazazi ngathi awusichazele bona babe singeze ukuyazi le ndaba uyena lo wabhala le message ayibhunga ngake esayitholayo ngaphandle kokungitshena yabona nje ngalo lasuku ngezwe ngefoni yami ringa ngifonela abantu basawu siza igama lakho sine eredweni hawu ngithi mina ayibondlala ngami mina noKhozi kanjani ayikho lo nto ayingilahla ifoni lapha akuphinde kufona omunye naye asho same thing hayibo hayi ke emva kwaloko sengisangene because wonke umuntu congratulations sakubongela ugqokiwe ngididekile ngiphekile akasangitsheli kudadewethu naye ngicela usandele thulile kuthulile bathula isikhathi eside ngididekile angazi ukuthi ubani ongenzele lento kuthe nje ngesikade wafona ke sefona noma wakhe bangitshela angaze ngikhale kanje yayo usukwini lami because angazi ukuthi azangicabangi bakufikeni angazi yazi ngifuna ukusiso nje kakhulu kunjena nje uye ngifuna ukuthi ayiphawulele naye simuzwe ningixolele impela siyayilula ke le interview woza ngifuna ukhalela kwi-mic usichazele ukuthi kwenzakalani uzizwa kanjani ngicela nje introduce uchaze ukuthi uzizwa kanjani Igama lami nguNozipho Kahlonga ngijabule kakhulu ukuthi senze lafika lesuku lasesemdala bekade singalilindele so ke besingazi ukuthi
Kugcina eqokwe yena namhlanje. Sibonga kakhulu because FM kugcine kube impumelelo. Wafikelwa yini ukuze ukwazi usinikeza igama lakho usitshele nesitory sakhe sasibhlungu kangaka? Ikithethe nje uyele wavela wangigqamela ukubona konke. Niqhubeke njalo niphathe kahle siyajabula kakhulu sijabula kakhulu maqenza. Ngicela ukuza ukuthi kuthini kuyibongela kuwena emsakazweni omkhulu kangaka uKhozi FM lula namhlanje ngihambelela ezembeni phinde futhi uyibongele nakumbukeli nakumbukeli uKhozi FM TV. Hawu ngibonga phakamisa ukubonga okukhulu ngibonga nje umcabango walo wacabanga ukuthi kube khona lolu hlelo lolu lokuthi kusizakale laba abangenawo amandla ukuthi benze umemulo kodwa beziphethe kahle ngoba ngempela ngangakaze ngicabanga ukuthi mina nomemulo hayi bengeke ngibuke nje ukuthi izinto ezimbili lezi nje ingahle ngihlangana futhi bese ngiyichilled kodwa uNkulunkulu wangenzela icebo ngoba nje lifikile ngingazelele ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngibonge umphakathi bangiseke kakhulu mina nomakhelwane bami ngosuku nje lendishi akekho ongazangaza ngibuye ongabona kwangathi uhappy new year sengibuye endishini kwangathi uhappy new year kwakubiza bonke abantu bekikiza angiphathi sekuphuma idate ngibonga nje kakhulu kungibambisa babulungwase umndeni wami bonke omakhelwane bami ngengikwazi ukubabala kodwa nje akekho ongazange azangibambisa insizwa bangishayela bangishayela indishi khona la bengichasa ukuthi kuphumelele Awukekho mama ungakikiza bakithi Isizwe nje sasezembeni singiphakamele kakhulu emva lento leyo bonke basukuma bathi usuku lakho lomhla 7 luzoba impumelelo sini and bengikhala kakhulu ngoba bekunzima ukuplana lo mcimbi lo ayi ngibonile ila ngibona khona ukuthi cha emhlabeni akukho lula kodwa umphakathi nomndeni wami wangiqinisa namhlanje ukuphumelela ngiyabonga kuona wonke umuntu ngibonge noKhozi FM akekho kowayazi ukuthi ezembini kube kukhona shuthi ke imina ke ngokuyiphatha kwami ngokuyiphatha kwami sekube khona uKhozi endaweni yangakithi ngiyaziqhenya nje nangami ngiyaziqhenya nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asinikeza umthwalo ongaphezulu kwethu ndodakazi okunye ngifisa ukuthi sidlulise ukubonga kakhulu kubaphathi umphathi weKhozi FM ulwazi wakamthabela siyabonga Chibi ngokuthi usivumele usinikeze yonke equipment sikwazi ukufika la namhlanje siphinde sibonge futhi kuMagayi ngokuthi basivumele silenze lolu hlelo basilalela sikhuluma siyabonga Mdonso Ngcobo umfowethu Dovadova iphalishi okuyena owengamele yonke lento okuyena uproducer futhi wohlelo usigiya ngengoma ngiphinde ngizobonga kumbambo zangiminya uba zingiminya ngabe ngenkulu insizwa le uvusiza umfokalanga sibonge siphinde futhi sibonge kukhizi ukhabazela nosibongiseni okuyena esibambisene naye uhlelweni olukhulu usigiya ngengoma siyacela ke bakithi nakumphakathi uqhubeke usupport njalo ulalela uhlelo usigiya ngengoma mina igama lami ngubingelela ngwampani sabekhulu mavuni laswela uDondo umzukulu anyolo gubhunyona gubhela ezweni zabafa Phushushi bapho yitha bapho nyoko Ntokazi Khawekazi siyabonga lolu suku uqhubeke asisho ukuthi namhlanje qeda ngokuba intombi akusilona usuku lokugcina qhubeka uyiphathe kahle uvikeleke ezifeni uvikeleke nakwezinye izinto nasekuphukeni inhliziyo abafana basiphula inhliziyo kuningi ngazi ngabala ngithini akusikhona kuphela ukushada oyigcinele khona kuningi oyiphathele khona nje ngicela wakho ukuvala sesibonga sesivala hayi sengivala nje ngiphakama nokubonga kakhulu ukuthi nifikile nasemcimbini wami kwaba impumelelo ngibonge nje noNkulunkulu ngoba konke ke vele kuqala kuyi ngiyabonga siyabonga uKhozi FM lu hamba phambili uKhozi FM phambili nazo